umntwana ochithekile nomntwana okhishiwe ngalesikhathi engekho emehlweni wakho la suke khona uyakhula. Sanibingelela ke babukeli beKZN podcast kuseyiliphubu lentaba leli. Ngilokhu ngiyafika ngiyakulandela ngisondela kuimpela manje. Ngiza kuwena ke wena sisi onenkinga noma wena mama onenkinga yokuthi wadlulile umntwana emhlabeni umntwana wachitheka umntwana waba miscarriage. Awukaze wenze lutho, awukaze umkhansele ibani, awukaze umhlambulule, awukaze umgeze nje wena awukaze wenze lutho ngaye. Ngizokuxwayisa ke ubuhle bakhe nobubi bakhe. Ububi bakhe bose kuthenini phela ungakhohlwa ukuthi ingane eyimiscarriage usuyasela umzanyane ngaphakathi. Ingane echithiwe usuka khona umzanyane ngaphakathi ngoba umntwana meteta kusuke kuqala amanzi. Mase kuziunyakhe la usuke sekuthi wena sengi52 ukuthi kuzophuma ke manje umntwana lo ophume kungakabusisi isikhathi kunezinto engaphumi ezisala ngaphakathi and lento ehlupha ngokuthi abanye benu bathi mabese kithi athi umuntu ngathi ngikhulelwe ngathi ngizoteta engathi kunomntwana okhona kunento edlalayo kusekumzanyane phela lowo owasalayo kuleya ngane kwafanele iphume yaphuma ngesikhathi esironke. Iyahlupha ke lonto ngoba inobubi inobuhle bayo. Ububi bayo busekuthenini fanele ingane mayichithekile noma uyichithile wena ngoba niyayichitha naningane ngeke edlale ngane niyayichitha. Mawusuyichithile ke phela hamba uyogezwa. Ithi mawuqeda ukugezwa naye ubabwayo mawuthi usakhona mutshele naye hambe yohlanjululwa ngoba ukugeza kwakho yena engageziwe niyophinde nihlangane futhi ngobulili benu ngokucansi kuphinde ubumnyama kuphinde kubuye. Ingane engageziwe ke iyahlupha ngoba iyenza abazali bexabane njalo. Iphinde yenza abazali bengazwani. Iphinde limaze ubaba ukuthi umuzi wakhe ongabusavukelwa ngendlela umthimba ungabusanyuka. Bayazi ke abanye ukuthi umthimba ngishoni. Ngishokele phela ukuthi umuzi okufaka indlu kaMama lafa ajabule khona iphelelwa amandla. Ngenxa yokuthi kunenkinga ekhona esemumva. Kuyenze uthothi umntwana wedlulile ngenxa yokuthi uchithekele umama wakhe umchithile okanye uchithekile yena. Kanti umntwana bekade enemimoya. Ubonakala ngani ke umntwana obekade enemimoya esechithekile esengasekho. Ubonakala ngezinto eziwu2. Okokuqala uba nolaka uvele emaphusheni ngaso sonke isikhathi. Okwesibili uyalwa axabanisa umama nobaba bengazwani avala imali ekhaya kungabi khona ukuthula. Makukhona abanye osisi bakhe okanye kukhona abanye obhuti bakhe uhlala kubo agcine sebeletha kubantwana bakwabo. Into elula ke umntwana menze njalo kusechithekile ke umntwana useyufuna ukuthi umlungisele. Phuthuma phela uye kubantu ababonayo noma behlambulule nje ngenyongo ngoba umntwana mesemncane akasetshenziselwa gazi kusetshenziswa inyongo kuphela. Uthathe lo nyongo yenkuku noma uthathe lelo lwandle uwenze uhlambulule ngendlela uzobutshelwa inyanga yakho sokuyihamba ngaleso sikhathi. Kodwa okubalekile ofanele ukwazi kuyi1 umntwana ochithekile nomntwana okhishiwe ngalesikhathi engekho emehlweni wakho la suke khona uyakhula. Kunesikhathi la kufunala ukuthi umenzele umsebenzi enzelwe iladi enzelwe inkukhu aphinde ayofaka isiphandla uma ukuthi umntwana bengahlawuliwe amhlawule ubaba wakhe mothi kubele nomunye umntwana mhlambe okhona wakhe ophilayo ammisele ngaye aphinde futhi enze yonke usiko ambuyisele ekhaya lakhe noma ukuthi mhlambe umntwana bekhula ngaphansi kwasekhakonina ekhakonina bemmukele ngendlela yakhona. Kuze izinto zokwazi ukuthi egcineni umntwana ahlukaniseke ukuthi kukephi. Nakho ke umntwana uchithekile umama nobaba sebeyaqala manje babeka ilokhu insuku zomshado. Mase beshadile phela bayalandwa abantwana ekhakonina. Kuba khona imbuzi uma kuthi kunomntwana owadlula emhlabeni kuba khona lehlahla okuthiwa umlahla nkosi enithini umphafa
okuyothi ukulandwa abaphilayo kuthatha umphafu ugoqwe ngendwangu emhlophe sekuthoke nabadlula emhlabeni thina ke kumadlozi sithi amanono ngoba abantwana abadlula bese bancane bengazi lutho ingane encane uyishaya manje ikhale manje iphinde ibelethe kuwe futhi amanono ke lawo labo bantwana sibathatha ngehlahla likamlahlankosi mase omuke sesimukela ke laba abaphilayo la ekhaya kubo kumukelwa nalaba abangasekho nabo bayangeniswa ngoba phela basuke kube yabantwana bozalo lodwa kubalekile ukuthi mase nishada kanti nezingane kade zachithekayo ningakashadi mase nibuya ke bamukeleni phela nabo labantwana abangasekho bengene behlale nabo bephile ngoba bazo affecta abafowabo nabo bhuti babo ukuthi egcineni begcine bebesidomu begcine bedla inyawupe kanti inkinga isekuthenini umama wadlula umntwana okanye wakhipha isisu leso sisakhipha akasigezanga naleyo ngane leyo akayimukelanga akayenzelanga lutho kwababuwayo wayiphika yonke lonto isingcina yenza njani iyenza ukuthi umntwana lo angazazi ukuthi ukuliphi iside ngoba iqiniso lithi umntwana amezaliwe usebhilonga esiphongweni sasekhakonina until ubaba wakhe aze ashade nomama wakhe mengakashade ubiza isibongo sasekhakonina kukhona ke ingane ezizigebengu namadlozi ezigebengu athi ingane izalo lekhakonina amadlozi akuba ifune ekhaya kubo lokho kusuke kungaziwa ukuthi umntwana ubhilonga kubuka ababo wakhe kodwa kusuke kwenziwa ukuthi amadlozi asekhaya kubuka ababo wabo amadlozi anomona nenzalo yawo okubalekile ukuthi ke mase kunjalo abaphuthumeke phela abakubo kababa benza imfuno zakubo kamama bephelelisa umsebenzi wakhona kuze nabantwana bezokwazi ukuthi bakhululeke ngoba egcineni yonke into isuswa yithi iphinde futhi iphethwa yithi abalele bavala amehlo yithi esuke sibavala amehlo ngenxa ukuthi sibavala amehlo ngoba sithemba ukuthi bazosipha amehlo kamoya ochithekile usuke sevala amehlo evala umphefumulo silindele ukuthi yena uzophendula azoba isibonelo esiso kubantwana bakwabo nakumama wakhe nakubaba wakhe enye into efika ihluphela kini babukeli njengabantu thina esingabalaphi bendabuko siba nenkinga ezahlukahlukene usuku nosuku niyazi ukuthi nina bomama kakhulukazi ngiqonde kunina bomama hayi abobaba niyazi ukuthi umuntu wesimame uhlaze esengcupheni ngasonke isikhathi ethatha isisu ulindele kubili ukuthi ingane yakhe iyaphila nokuthi ingane yakhe ingangena eshubhini ake kwenzeke ke ingane ingene eshubhini eli-wrong ingane mengene eshubhini eli-wrong 99% ukuthi wena mama uzodlula emhlabeni if le ngane ungayikhiphi okusho ukuthi kune-miscarriage yamabomu kune-miscarriage yokuthi uchitha lokho bekusahlala kuze usave impilo yakho ngoba ingane eshubhini if ungayikhiphi yakhula eshubhini uyafa nawe mzali wayo nifa nobabili ingane ke engene eshubhini ama-chance ukuthi unina wayo usengaphinda athole omunye umntwana angakanani thina ke inyanga sike sigeqe ke lapho sikuneze imbiza sikuneze zonke izinto kodwa sineshow noma sikwenza lokho siyazi ukuthi umuntu unamashubha amabili umuntu wesimame so makufeyile lodwa sisiwe senethemba lokuthi lele lesibili lisengakhona ukuthi limthwalele abantwana kodwa before nalo lithwala abantwana ake kugcine phela imfuno zalowa ongene eshubhini eqaleni kuze nomunye angambizeli kule ndawo angene kuyona ngoba mengene eshubhini oqala wangenzela lutho wangagezwa nayo lesibili engenzeka futhi angene kule lesibili okusho ukuthi lapho umuntu wesimama sophinda uthola umntwana sekuphelile ngawe balekile ukuthi umntwana mengene eshubhini uhamba odokotela ngendlela yakho uhamba inyanga ngendlela yakho ngoba kunezinto ezenziwa odokotela kunezinto ezenziwa abantu akufani lokho kuyadinga ukuthi uphinde uklinwe ngeimbiza ufake yonke lezi zinto ufake imboziso lezi abakufaka khona bakufake yonke lezi zinto lemithi abanifaka yona enipetwa ngayo lapha nipetana ngayo lapha bekufaka yonke lonto leyo kuze yonke umnqaku lemfene yonke lezi zinto lezi eziflashayo eziklinayo kuze ube right because umuntu oqala mekade chithelwe umntwana uba nomchamo onukayo
othi mechamile bengathi uyiyelwe ngathi igazi onuka kabi. Lo muntu kusekhona i-discharge ngaphakathi emzimbeni wakhe engaphumanga. So yonke lonto yafunala ukuthi before kuhlale umntwana omunye angahlali pheke ubomvu ngoba lo mntwana akazi ukuphila uzoba i-miscarriage futhi. Aqaleke uclean uyiclean wena uphile. Bubese lentaba leli okuningi mawudinga uyongena ku YouTube uyofika usithole lapho sebesilindele wena. Mawudinga ukubuza noma unama comment noma ufuna ukuzwa okunye ongaphezulu kwalokho uyothinta le number 083 7210 768.